Ufakazi wombuso imantshi uNkosazana Vivian Crouch ufunde isitatimende esiveza ukuthi abamangalela bashayela uKelly Khumalo ucingo ngesikhathi besuka beyodubula umufi uSenzo Meyiwa. Kuvela lokhu nje phambilini ofakazi babesendlini bathi uMeyiwa wavinjwa esehamba kwathiwa-ke akabuyele endlini azovalelisa kahle. Nokwathi emva kwalokho kwaba-ke isikhashana kwangena abahlaseli. UNkosazana Crouch ufunde isitatimende sikammangalelwa wesibili uBongani Ntanzi athi-ke wasenza evuma iqhaza lakhe ekufeni kukaMeyiwa. UMeyiwa wadutshulwa wabulawa ekubo kaKelly ngo-2014 eVosloorus eGoli. Ufakazi uthe uNtanzi waletha kuyena wathi ufisa ukubhala isitatimende achaze konke akwaziyo ngalolu daba. Uthe uNtanzi wamtshela ukuthi yena washayelwa-ke ummangalela wesihlanu uFisokuhle Ntuli emazisa ngetoho. Ufakazi uthe uNtanzi wasuka eCarltonville eGoli waya ke-hostel eVosloorus eyozwa kahle-ke ngomsebenzi ayebizelwa wona. Uthe kulapho-ke abamba khona umhlangano nommangalelwa wokuqala uMuzika uKhulelwa Sibiya nowesihlanu uNtuli. Uthe-ke bamtshela ukuthi-ke kuyobulawa uMeyiwa noma-ke nokuwumsebenzi ababewunikwe uKelly. Noma-ke uKelly osummangalela wesithathu noMaphisa ummangalela wesine bashayela uKelly ucingo bemazisa konke-ke kuqondile siyeza. Sasihamba-ke noma-ke sasihamba ngePolo Vivo kodwa-ke ezibhambanweni zomgwaqo sahlangana-ke nenye iPolo Vivo yabanye-ke esasohamba nabo, kusho-ke isitatimende sikaNtanzi. Isitatimende siveza ukuthi uNtanzi nommangalelwa wesithathu uMthobisi Mncube yibona abangena endlini. Kuvela ukuthi ummangalelwa wesithathu wabakhomba ngesibhamu wathi-ke abalale phansi kodwa umufi uMeyiwa wathatha-ke isihlalo wazama ukushaya uMncube. Kuvela ukuthi-ke balwa wabeke esedutshula uMeyiwa. UNtanzi waphuma-ke ngejubane namaselula. UNtanzi uthe-ke abanye noma-ke uthe abanye-ke abamangalelwa bambona ukuthi-ke uthukile bamsabisa ngokuthi uma-ke kwakhuluma nje uzofa. Isitatimende sikaNtanzi siveza nokuthi-ke umndeni wommangalelwa wokuqala uSibiya wake waba-ke negunya noma-ke nenguyazana ngalolu daba. Kuvela ukuthi omunye kadadewabo bakaSibiya wayefuna ukumceba emaphoyiseni ukuthi-ke uyathinteka noma-ke uyathinteka ekufeni kukaMeyiwa.